Ake simcele uNkulunkulu usize. Khona umhlabelo omdala wawuthi ngisize Nkosi ngingasuki endaweni yami yokulinda. Nakuba nokuba ilingo zivunguza ngamandla. Amen. Uyakadinga amandla okuhlala. Yes. And uyayidinga igrace kaNkulunkulu ukuthi ikulonde. Ake simcele uNkulunkulu namhlanje ukuthi entweni zonke uNkulunkulu I need strength sokuba ngihlale. Amen. Kuyathemtha uma ubona imvula inetha ukuthi angehle manje entabeni ngekhaya. Kuyathemtha uma ubona ilanga lishisa ukuthi manje sekuyashisa angehle entabeni. Amen. Kodwa uElijah wahlala waze wehla ngoba ingelosi kaNkulunkulu isithe akasuke. Amen. And kwafa inkosi kwasala uElijah. Yebo kunjalo. And izinqola zomlilo zabe seyilandela fika izinqola zomlilo zamthatha zamusa ekhaya ezulwini. Hey Jesu. Zamusa kubaba. So uyabona ukuthi izimpi ozilwayo the more ziba nkulu, the more uba ne grace ne favor enkulu evela kuNkulunkulu. Hey Jesu. Yes. Oh Jesus. Udinga nje igrace yokubekezela. Yes. Udinga nje ukuthi ukwazi ukubekezela. Ngoba kahle kahle inkulu lento eyayambulelwa yilento eyayikwenzeka. Ukube ethe wavukela wabaleka waba intimidated with position. Mhlawumbe inqona zomlilo zazingeke zikwazi ukumthatha. The more ushayeke empilweni, the more attackeka is the greater the glory. Amen. Yazi ukube kuthiwa kuyenzeka ngabe zithi uNkulunkulu awuthi uyidedela nje ilingo Nkosi. Yes. Ukuvuka ekuseni uthi yazi uNkulunkulu awuthi udedela abantu bethu kungihlukumeza nje. Because there is one thing that I can guarantee you ukuthi the more attackeka kulotshiwe ukuthi uNkulunkulu useduze nabanhliziyo zabo zichotshoziwe. Amen. Kunjalo. Ukuthi inyama ithi ngiyasaba, inyama ithi ngikhathele. Hey Jesu. Asimcela uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu help us ukuthi sikwazi to endure. Hey. Sihambe ngingaphumi kwa grade 7 kanti bengisabheke ekuphumeni ephepheni la grade 12. Ah. Kwazi abantu bonke ukuthi ngiphasile. Yes. Sengathi uNkulunkulu angasisiza, siyadinga namandla. Amen. And we're going to pray together ukuthi uNkulunkulu asiphe amandla. Yes. Ngoba awushintshi umsamo uNkulunkulu engashintshi. Ayishintshi impendulo uNkulunkulu engashintshi. Amen. Awehli eqhingini sentaba uNkulunkulu engashongo. Kunjalo. Wehla mayethe yehla. Yes. And assignment yakhe wayiqeda Elijah. Amen. Ngoba ufike wayitshela inkosi 99 ukuthi lalela uthe kanje uNkulunkulu. And izwi kaNkulunkulu it came to pass. Inkosi yafa kwasala uElijah. Yafa inkosi yabona yangcwatshwa. uElijah wafika inqola zomlilo zamusa ezulwini. Hey Jesu. And he never tasted ukufa.